Ngiphinde ngibingelele futhi bafowethu kwelehle igama lika Jesu Kristu Nkosi yethu nina nonke le channel la ifinyelela khona emhlabeni wonke. Siyambonga uNkulunkulu, simbonga ngane nonke nina enibukelayo nilandelayo. Kakhulu sibonga labo bathatha izinqumo ezinhle ngempilo yabo. Wonke lama teachings asebawazwile kule channel, Theocracy Networking Embassy. Ubaba uSibiya ufundisa igameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu, siyambonga uJesu, siphinde sibonge nalabo futhi abathi masebezwile bese beyofakazela abanye batshela abanye umyalezo wevangeli eqiniso uhamba ugcwala umhlaba wonke. Siyabonga kakhulu. Umqhele wakho lowo awenzele ubaba uSibiyani njengoba ngikhuluma nje ngiyasebenza nami umqhele wami. So masuzwile wena wahlabeka umqhele wakho na ukuthi udlulisele kwabanye ukuze abantu bathole ivangeli umbuso kaNkulunkulu ophilayo, ivangeli eqiniso. Ngifisa ukuthi kule video ke bafowethu sizokhulumela esihlokweni isihloko esimayelana nomshado embusweni kaNkulunkulu. Indlela yokushada embusweni kaNkulunkulu engafani nendlela yokushada yalelizwe. Izinto ezimbili ezahlukene. Sengikhuluma kakhulu bafowethu ngendaba ye-world system. I-world system, i-system yalelizwe ikhuluma, ifundisa, yenza okuphambene 100% nokushiwo umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu umbuso omiswe uNkulunkulu qobo. Wamisa indlela zokuphila abantu kufanele baphile kanjani. So including indlela yokushada, kunendlela yasembusweni kaNkulunkulu yokushada embusweni kaNkulunkulu. Eyo practicewa leyo ndlela kuze kube phakade uma sekudlula uSathane nakho konke ububo obukhona. But lelizwe linendlela yalo ephambana nalendlela emiswe uNkulunkulu. Ngifisa sikhulume ngalokho ke namhlanje egameni likaJesu. Indlela yokushada embusweni kaNkulunkulu engafani ngokupheleleyo nendlela yokushadisa yalelizwe. Okay? Sizowafunda amavesi Genesis chapter 2 siqala ukufunda verse 21. Sizofunda. But ngifuna ukuthi iqale ngindlale leqala. Okay. Andikuba sisho ukuthi embusweni kaNkulunkulu indlela yokushada khona injani. Asikakhulumi ngefamily mase kushadiwe. Ifamily umbuso kaNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu. Ama-families umbuso kaNkulunkulu kufanele aphile kanjani. Enye subject leyo. Ngisakhuluma manje ngokushadiswa, ngokuhlaniswa kwabantu abawu2 ngokomshado ongcwele embusweni kaNkulunkulu. I-process yakhona from the start to the finish. Ukuthi kwenziwa kanjani. Ngifuna sikwazi lokho siqonde because njengamanje sikhuluma indaba ukuthi sidela konke siyaphuma kuma systems, abantu bebazi ukuthi bathemba imfundo yabo, bathemba imali yabo, bathemba imisebenzi yabo, bathemba amabhizinisi, bathemba uhulumeni walelizwe osebenzela uSathane, bebazi lokho. Yabona? So ke manje makuthiwa sidela konke kuvuka umbuzo ukuthi mase kufika ekutheni ke siyashada ke kuyokwenzeka kanjani ngoba thina sazi ukuthi kuyalotsholwa, kwenziwa umembeso, kwenziwa umabo, kukhishwa izibizo, kuthengwa ingubo yomshado, kuthengwa amaringi, kuqashwa ihholo, kuyadecorate ihholo, kwenziwa ke kumenywa abantu, kwenziwa umcimbi omkhulu, kuhlatshwa inkomo, khona inkomo ehlatshwa kwamkhwenyana, kuphambana izinyongo ukuze zazane bazilokha abantu bana khona abantu kunenxolelo izulu ngibinzi singasazi kahle izinto zezulu kukhona izehlamthini angazi kusho ukuthini yonke lento leyo khona umvula mlomo yabona yonke lento bafowethu ilobolo lingaka manje sengenena nokuthi ke uthatha ingane yomuntu oyifundisile iminyaka iprofessional ifundile ufuna ukukhokhe kakhulu ngoba uyikhulisile wayifundisa nomunye uthi hayi ingane yakhe izogana ingane yami efundile kuningi nje sengenile uma kuzwa kulento yani yokushada yonke lento esengibalile into yezwe yisystem indlela yokuphila indlela yokwenza yalelizwe influence of Satan into kaSathane into yamadimoni. Yingakho abantu bagcina bengashadanga umshado ongcwele, bagcina sebeyocansini bengashadile benza isono, batholisana izingane bengashadile, bagcina sebekhipita. Konke lokho umphumela ukuthi bagcwele lufucuza lolu lukaSathane lwendlela ukuthi magana ganiselana kanjani. Embusweni kaNkulunkulu asinalo ilobolo, akulotsholwa. Kodwa kukhokhwa isipho
and asinaso standard sesipho ukuthi singakanani, siyimalini, siyini. Yilokho umuntu asuke kufisa ukuthi ajabulise abakubo kontombazane nentombazane azoyithatha yenza umfazi, akhiphe ngangokusemandleni akhe, then alalele emoyeni wakhe ngoba usindisiwe uthembekile, alalele emoyeni wakhe ukuthi umoya ongcwele ubeka ini, yena futhi ufisa ukwenza ini, amandla akhe athini, then angabi nokugqilazeka, angabi nokukhathazeka ngendaba ukuthi akasebenzi akanamali, but azi ukuthi nginani, athathe lokho akukhiphe kube isipho kubo kwantombazane. Sizolifundisa uNkulunkulu kube isipho ngokuvumelana komoya wakhe nomoya ongcwele kaNkulunkulu ahlala kuye, then bese khipha leso sipho leso, then bese kaxoxiswana nomndeni, alright, ukuthi-ke bamdedele untombazane bese yamthatha namenza umfazi wakhe, then bese bohlala ngokocansi, then sekumshado sekuphelile. Asikhulumi embusweni kaNkulunkulu ngama-wedding gown, into kaSathane yaleli system yalelizwe. Asikhulumi ngama-wedding ring, asikhulumi ngamahholo amakhulu noma mhlambe-ke nokudecorate ukuthi kube nobukhazikhazi, then-ke isystem imi kanjani, ubani ama-chorus leaders, obani abazokhorasa, iprogram yomshado imi kanjani, ubani ozodlala ama-instrument noma i-keyboard. Asikhulumi ngalokho embusweni kaNkulunkulu, asikhulumi ngebizo, asikhulumi ngomabo, asikhulumi ngenkomo ezu-11 zelobolo, inkomo kamama, inkomo kabanibani, inkomo yokuthi nokuthi. Asikhulumi lo language embusweni kaNkulunkulu, right? Asikhulumi ngemvula mlomo wavulwa uNkulunkulu, siyakhuluma, then akwazi uvaleka umlomo bese kuthiwa ufuna ngikhiphe imali yokuvula umlomo, ubuvalwe yini? So ilanguage leyo yasezweni yamadimoni kaSathane, ukuthi amadimoni athi ekuvalile sefuna ukwakhokhela imali bese-ke ukwazi ukuthi uvule kumlomo. Asikhulumi ngalezo zinto lezo embusweni kaNkulunkulu ophilayo, right? Asikhulumi ngama-wedding rings, ngicabanga ukuthi sengishilo lokho. Asikhulumi ngamasudu omshado, asikhulumi ngekhekhe lomshado, nanokuthi seliyosikwa manje ikhekhe lomshado ayikho lonto embusweni kaNkulunkulu. Lezo zinto izinto zombuso kaSathane. Ngifuna ukwenza kube clear lokho, so that mase ngikhuluma ngendlela yokushada embusweni kaNkulunkulu kube clear ukuthi injani. So ihlukene complete kunendlela yapi yasezweni. Cela sikucace lokho. Kwenziwa njengamanje kuhlanjululwa ibandla langcweliswa, khishwa izwe, abazalwane kufanele baphenduke. Uma ithi umuntu usindisiwe aphenduka aqale kabusha, ayinekele kuJesu kabusha, adele konke kwalelizwe, bese khipha lonke uvucu, lonke ulwazi oludala, yonke corruption, yonke deception, yonke ayikhiphe, zonke lezi zinto esengiyibalile ayikhiphe, then ahlanjululwe abe sidalwe esisha, kudlule konke okudala, aqala okusha, aqala into entsha, aqala impilo entsha yombuso kaNkulunkulu. That is why inkosi uJesu ithe abafundiswe ukugcina konke uJesu asiyale ngakho, uJesu asiyale ngakho. So sifunda lokho ke manje, qala impilo entsha manje, a complete new life. Uma umuntu ekuKristu, 2 Corinthians chapter 5 verse 17, uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, brand new. Zoqala impilo entsha. So ke manje abantu kubane concern ukuthi mathiwa siyadela ke manje asisafunda ikole zalelizwe, asisasebenza imisebenzi yalelizwe, siyolobola ngani, siyoyiphatha kanjani imizi. No. Ngangisebenza mina ngaresign ngawushiya umsebenzi, ngishadelwe, then ngiyaphila nonkosikazi wami, sesiqede 15 years manje, seqede 15 years, sohlala 15 years kulonyaka 2025. Sidele konke, siyaphila. Siphila osukwini, usuku ngosuku, siphila emhleni, imihla ngemihla. Mathi inkosi uJesu thabatha isiphambano sakho ngilandele imihla ngemihla. Siphila usuku nosuku. Asikhathazeke ngekusathu kuzobe kanjani. Asihambi nokuthi last day ibinjani, last week bekunjani. Masathane lethela izinto siyamelana nayo, because incwadi kaIsaya isifundisa ukuthi do not dwell on the past, ungahlali kwizolo lakho. And inkosi uJesu isifundisa ukuthi ungakhathazeki ngekusasa. Do not worry about the future, do not worry about tomorrow. Lelizwe likhuluma ukuthi prepare your future, thina siprepare i-eternity. Thina senza intando kaNkulunkulu emhlabeni, siphila osuku lanamhlanje. Then bathi inkosi uJesu inkathazo usuku yanele ini usuku, siphila kulolu suku lanamhlanje. Sibonga uNkulunkulu namhlanje ngezinkulu asipha zona namhlanje. Masiplana sithi ma inkosi ivuma, ma inkosi ithandile, ma kusentandweni yayo, ma kusecebeni layo, inkosi izoqondisa emkhondo ukuthi kusasa what is going to happen, tomorrow what is going to happen. Sizama ukuphila, asikakubambise sonke, but sizama ukuphila imfundiso kaJesu Kristu.
embusweni kabani kaNkulunkulu. Nanso into kuzoba simple nje. Kuzoba simple. Okay. Ngiyagcizelela ke bafowethu. Umudela konke uphuma kuma systems noma kwi-system yalelizwe. Ngabusakhathazeka ukuthi mawushada kwenzakalani. Ngoba asikhulumi ngamalobolo embusweni kaNkulunkulu. Amalobolo umbuso kaSathane, umbuso walelizwe. Then asikhulumi ngomabo, asikhulumi ngebizo, asikhulumi ngomambeso, asikhulumi nge-wedding gown, asikhulumi nge-wedding ring, asikhulumi nge-wall decoration, asikhulumi ngamatende amakhulu ukuthi nanti itende zodecorate kanjani, asikhulumi ngekhekhe lomshado, asikhulumi ngamasudu omshado. Usungakubala ke nokunye okwenziwayo ke imikhuba ke iphuzo ukuthi izinjani njani. No. Siyathandaza sicela uNkulunkulu ngoba ukudla phela kumisiwe ukuthi makuthiwa abantu bayashada bahlanganiswa, then idili laba abasuke bekhona bezofakaza ukuthi ubani nobani sebehlanganisiwe, sekuvunyelwene imindeni yombili okwantombazana nokwamfana seyivumelene. Manje sizomemezela celebrate ukuthi bashade abantu sebekhona abantu bezofakaza nomshado umshado, then ifuneke badle. Is part of umshado process ukuthi ifuneke badle. God is our provider. uNkulunkulu uyasiprovider. So uNkulunkulu uyenza ngendlela yakhe ukuthi kube khona ukudla emshadweni kudliwe. Right. Ngicela sikwazi lokho kube clear. Indlela yokushadisa embusweni kaNkulunkulu. Asifunde ivesi ke bafowethu. uGenesis chapter 2 verse 21 to 25. Ngizozama ukuthinta indlela ezahlukene la. Uma ngithinta lezi indlela ngifuna siqale ngendlela yamiswa uNkulunkulu yena ngqo engathumelanga umuntu. Umshado washadiswa uNkulunkulu ukuthi wawusimple kanjani. Ngithi mawufunda umshumayeli chapter 7 mangaphosisi uverse 29 uyongicheckela nje mzalwane mhlambe ngoba bengaliprepare ngalelo verse lelo. Khona iversion yesingisi elibeka kahle lelo verse. Ngiyalithanda iverse ukulikhotha. Chapter 7 verse 29. Bheka lokhu kuphela ngifumene ukuthi uNkulunkulu wamenza umuntu wabaqotho kepha bona bafunile amacebo amaningi. Khona iversion yesingisi ethi uNkulunkulu made us very simple and plain, but we have complicated ourselves. uNkulunkulu wasenza saba simple and saba plain, but thina ngenxa yama inventions abantu, then nama inventions kaSathane kwi-system yalelizwe thina sizicomplicateile. That's why impilo ibona complicated kangaka. Uma sikhuluma ukuthi sehlambuluka ibandla liyahlanjululwa, liyarestorishwa, liyabuyiselwa ebuNkulunkulu kaNkulunkulu, embusweni kaNkulunkulu, liya-alignwa, liyaqondiswa, liyapreparewa, liyapurifywa, liyacleanswa, liyangcweliswa, liyahlanzwa, liyagezwa. Uma sikhuluma lo language leyo ukuthi sidela konke, siyaphuma entweni zalelizwe, siyaphuma kulelizwe nezinto zalo, sikhipha yonke into ngaphakathi kithi, sisala noJesu Kristu yena yedwa wavuka nomoya oyingcwele nezwi likaNkulunkulu noNkulunkulu ophilayo. Sisale siphelele embusweni kaNkulunkulu kuphela, siyaphelela kuwo. Abantu babona ku complicated ukuthi sophila kanjani. No. uNkulunkulu wayenza impilo yaba very simple, yaba plain, yabona. Then thina yithi uyabona lezi zinto lezi esengibaleli ukuthi uma ukhuluma indaba zokushadisana, isystem yalelizwe ibala lezi zinto. Ilezo zinto ke efakwa abantu, ama inventions yabantu, izinto efakwe ngabantu lezo za-edwa ngabantu. But sizobuka umshado wokuqala ngqa owashadiswa uNkulunkulu ukuthi wawusimple kanjani. Zonke lezi zinto esengibalile zayingekho. Kwangekho ngisho nokudla ke idilike. Kwangekho ngisho nabantu ababemenyiwe because abantu babe u2 umuntu oqala uAdam, umuntu wesibili uEva. Then kwase kuba uNkulunkulu ozobashadisa, ozobahlanganisa. Then kwase kuphelile. Yabona, kwase kuphelile. Akuvezwa lana ukuthi kwehla ingilosi zasungezwa uAdam noEva, kwajatshulwa, kwadliwa, kwaphuzwa, kwahlotshisiwa. Akuvezwa konke lokho. Why uNkulunkulu engakwenzanga uNkulunkulu uma kuthiwa kwakubalekile? Why uNkulunkulu akakumisanga? Why God did not institute it so that sizokubukela kukho, yabona, kube model la sobukela khona, sithathele khona uma kuthiwa kwadingeka? No bazalwane, ngenkathi abantu beqhubeka bedeveloper becivilizer emhlabeni, bekhula bedeveloper, kunama inventions angama ideas kaSathane, then ukuzogqilaza abantu, ukuzocomplicate impilo zabantu. Then za introducewa ke lezi zinto ke, zafakwa ke lezi zinto ke, namhlanje sekukulelizwe ngeselikulona namhlanje. Then makufuneka sihlambululeke manje, singcwelise, siqondiswe, sialignwe, sibuyele entweni uNkulunkulu ayimisile, sihambe ngesifundisi esiqinile esiphilileyo sika Jesu Kristu. Sekunzima. Yini enzima? Ilolu lwazi esinalo
olucorrupt olungcolile lwamadimoni. Ayisisize inkosi sikhiphe lezo zinto, sidele lezo zinto, siphume kulezo zinto. Kulabo abayimisele ukuthokozisa uNkulunkulu, ukujabulisa uNkulunkulu ngokuthi bahambe ngokukholwa ngezinto engabonwayo ezethenjwayo, bahambe baqinisekise ukuthi siyethemba, bahambe bathosa uNkulunkulu besaphila emhlabeni, bafeze icebo likaNkulunkulu ngempilo esimple, ngempilo eplain. Sifundile lapha kwenye video la sikhuluma khona ukuthi kuyini uhlupheka, ukuthi uJesu uLuka chapter 9 verse 57 58 kuyahlula izansi gcine 62. uJesu uthi komunye mayikhuluma naye, indodana yomuntu ayinayo indawo yokufihla yokuqamekelisa ini ikhanda. uJesu impilo yakhe isimple, iplain, izindlu zazikhona, wayengenisa kuzona, afika ahlale kuzona, ahlale ematafuleni akhandwe yisystem yalelizwe, wayegqoka ingubo ekhandwe yisystem yalelizwe, edla ukudla okukhandwe yisystem yalelizwe, ephuza iphuzo amawayini akhandwe yisystem yalelizwe uJesu. But impilo yakhe isimple because wayezofulfila icebo likaNkulunkulu, esebenzisa izinto zalelizwe kodwa eyisebenzisela ukukhonza uNkulunkulu, ukuveza uNkulunkulu, ukuveza umbuso kaNkulunkulu, ukwambula umbuso kaNkulunkulu. Futhi ezokhipha abantu kumqondo kaLucifer wokuthi bakhonze lezo zinto eziphathekayo nezibonakalayo, nodumo nepride ne-ego yabantu, ukuyigqaja kwabantu ukuthi mina ngenza umshado phezulu wanconywa. Bona bethe ubumuhle umshado kabani, kukhulunywa ngani makhulunywa ngomshado? What is marriage? Yini umshado? Okay, impilo kaJesu was so simple, impilo kaJesu. Now uNkulunkulu ke laphana kuGenesis chapter 2 sibona umshado oqala nga emhlabeni, uverse 21, chapter 2 verse 21. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima walala, wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe wavala indawo ngenyama. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathile kumuntu uAdam, igama ethi umuntu uAdam, then wamisa kumuntu. uNkulunkulu masemkhandile wesifazane, uNkulunkulu semkhandile wesifazane siyamthatha umisa kubani? kuAdam, umuntu. Then uthini umuntu mabe sethola umuntu wakhe? Right, uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane. Okay, verse 23, wayesethi umuntu uAdam, wayesethi uAdam, lo useyithambo lamathambo am nenyama yenyama yami, uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. Ngakho indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo, bayakuba nyamanye. Babehambaze bobabili, babinqunu, they were naked, uAdamu nomkakhe bengenamahloni, they were not ashamed ukuthi banqunu, naked. Sithola umshado wabo labayashadisa, ubashadiswa uNkulunkulu, ubashadisa ayikho wedding gown, ayikho wedding ring, alikho ilobolo. uNkulunkulu athi uyalicela ukuthi uAdamu alobole kuyena uNkulunkulu ngelobolo, alobole. Alikho, awukho umembeso lana, azikho ibizo lana, alikho ikhekhe lomshado lana, alikho ihholo la kuthiwa uNkulunkulu aliqasha ukuthi abashadisele kulona, ayikho decoration uNkulunkulu ayenza. Athi uNkulunkulu yena odala amazwe nomhlaba. Izithi inkosi uJesu lapha kuMatthew 6 ukuthi ubukhazikhazi uSolomoni aye nabo abufaniswa, abulinganiseki, bungaphansi kobukhazikhazi uNkulunkulu agqokisa ngabo ihlahla imvelo yasendle. Ngicela ulifunde uMatthew chapter 6 ufunde lapha uqala ko25 ohlushweni ezansi. La uJesu esifundisa ukuthi singakhathazeki. Ngoba uNkulunkulu yena ohlobisa, okwazi ukuhlobisa ubukhazikhazi basezulwini kuyamangalisa masifundizwe kaNkulunkulu. Khona indawo la ufika khona ubona imbali, ubona ubuhle bemvelo ngendlela emangalisayo. But why uNkulunkulu la kulomshado engalethanga idecoration, amisa idecoration nje kwakunobucebecebe kukuhle, yabona? Why uNkulunkulu engakwenzanga lokho? Because uNkulunkulu uyazi ukuthi yini ebalekile. What is marriage? Marriage ila umndeni khona uvumelana wentombazana nowesilisa, then bese bakhona uNkulunkulu phakathi, kukhulunywa amazwi kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akawubusise lo mshado. Then esikhathi ivumelana imndeni, ababili bevumelana laba abathathanayo, then imndeni ivumelana, then uNkulunkulu asimbona ethatha umfazi esemkhandile owesifazane umyisa endodeni, indoda yamthatha. That is marriage, ukuhlanganiswa ikoloko, yabona? That is the start, the beginning of marriage, ukuqala kwani komshado lokho. Right, umshado uphela ngesikhathi lokho kuthiwa yini is to ukuphelelisa umshado. Then upheleliswa ngokuthi
owesilisa nowesifazane mase behlangana ngokocansi i-first sexual intercourse, then lokho ukuphelelisa ini umshado ngoba bahlanganisiwe wakhulunywa amazwi then babambana ngesandla wamthatha lona wamletha kuye ukuthi ngiyakuthatha uzoba umfazi wami senginelungelo ukuthi sengahlangana nawe ngokocansi. Then uma esehlangana naye ngokocansi then usuyaphelelisa ke, the marriage is complete. The marriage is complete, usuphelele umshado. Then i-second sexual intercourse sewuhlangana nje kwabantu osebeshadile vele, but ukuphelelisa umshado uma kuthiwa abantu bayashada, umshado wokuqala inkonzo yasekamereni yokuqala ngqa, then iyona ephelelisa umshado. Uqala iphi umshado? Uqala ekuthenini imindeni yomibili ikhuluma. Lana sikho isipho uNkulunkulu akuzana athe ulobolela umfana wakho Adam. Vele omunye uzakhe usho ukuthi kwangekho babengekho abantu, kwakuyena uNkulunkulu yedwa. So uNkulunkulu eNkulunkulweni bakhe ehlakaniphile uNkulunkulu eNkulunkulweni bakhe, uma ngabe wayefuna abantu kube nento abazoyilandela eminyakeni ngoba umuntu bezophila ingunaphakade ezizukulwane sezizukulwaneni ingunaphakade. Uma uNkulunkulu wayefuna ukuthi abantu balandele iphethini ethile, wangeke uNkulunkulu ayimise leyo phethini na. Lokho uNkulunkulu akwenzelana, wenzele amaphakadeni nasemaphakadeni ukuthi abantu bayokwenza into esimple nje kanje, into eplain kanje. Uma when it comes to marriages, uma kuziwa kulezi zinto zokushada, uma uJesu ezomisa umbuso wakhe ka 1000 years after lokhuzana after yes ka 1000 years, uma uJesu ezomisa umbuso wakhe la emhlabeni, izo restoration lonto izobuya. Uma futhi ke uNkulunkulu esemisa umbuso wakhe wasemaphakadeni, emva ubusathane sevulwe isikhashana, emva lokho wabanje usathane waphosa emlilweni, then sesingena emaphakadeni semaphakadeni, kuzophilwa kanjena. Umshado uzoba plain nje, ube simple nje kanjena, ngoba kuzokhishwa izinto zani zabantu. Yilokho ile phethini uNkulunkulu ayimisileke, umshado wokuqala lowo. Then umshado wesibili, la abantu sebenama inventions abo khona nama influences kaSathane, but at least ungcono ke lona. Ukuneminye imishado ekhona ke late, uma uqhubeka ulifunda iBhayibheli usanalo, ungena phakathi kupha nendawo kwi-Old Testament, uze uzoqala iNew Testament uyelena noma ngakhulunywa kakhulu ungavesi kuthiwa unjani, because insindiso iyafika ngamaJuda. AmaJuda ayesebenzisa iphethini yakwi-Old Testament. Iphethini yakwi-Old Testament yamaJuda iphethini eyayisemthethweni kaNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu. So abazalwane ke mabesindiswa kwakusetshenziswa leyo culture when it comes to ukushadisa, and iyayisimpule eyamaJuda, though kunezinto ezase-ediwe khona. Okay, uGenesis chapter 24 verse 15 ka 67. Hey, indeke lena ke ngenxa ukuthi ngiyarekhoda la bazalwane ivideo, ngeke ngikwazi ukufunda konke, but ake siqale lapha na ke mhlambe ku verse 1. Wena uzofunda uqale lapha na eqaleni nje uyifunde yonke so that uzoyilandela kahle. Sibuka indlela yokushadisa embusweni kaNkulunkulu. Sesishilo ukuthi engesiyona esembusweni kaNkulunkulu engeyalelizwe iyiphi, yini engekho embusweni kaNkulunkulu eyenziwa manje, okufanele ukuthi wena mawuthatha isinqumo sokudela konke uphuma kuma systems alelizwe, then ungakhathazeki ukuthi uma usufika ezingeni lokuthi uyashada noma uyashadelwa noma uyashadiswa then kuzokwenza kanjani. Musa ukumeja ngestandard salelizwe, musa ukubuka ngestandard salelizwe, ngalolu lwazi onalo kwisystem yalelizwe, musa ubuka ngaleyo ndlela. Ilokho engizama ukwenza nje manje ukuthi ke ngokwendlela yombuso kaNkulunkulu kusimple kuplain ngendlela emangalisayo embusweni kaNkulunkulu. Right, ulokhuzana uGenesis chapter 24 siqala ukufunda kubani ku verse 15, kodwa ke ngenxa yesikhathi usuyifundela wena from verse 15, uyinikeza ithuba akuthembeke nje kuwena. Yabona, this topic is so serious, this issue is so serious. So iyabalimaza kakhulu abantu, bangagcina bengayenzanga intando kaNkulunkulu, bayazibona ukuthi balimele kwisystem yalelizwe, abakwazi ukuphila ubungcwele, kufanele baphume bese beblockwa yilento, bebanjwa yilento ukuthi kambe mase kuthiwa ngiyashada noma ngashada ngizokwenza njani. Yes ngishadile njengamanje, kodwa ngizophila kanjani nonkosikazi wami, ngizophila kanjani nabantu abami. No, usakhathazeke ngezinto zalelizwe ukuthi siphila kanjani mase sidele konke siphumule kwisystem yalelizwe. Asakhathazeki manje ngezinto indlela izwe likhathazeka ngayo, because sinesaba ngokukholwa. Makufanele ulimo uyalimela, makufanele ufuye uyayifuyela, makufanele udayise wenze leyo business. eBhayibhelini kuyavela amabhizinisi ahlukene,
abanye babengababazi besebenza ngeplangwe, yabona, abanye babekhanda izindlu, abanye babelima, abanye babeduba ofishi, abanye bekhanda iy'khumba, benza iy'cathulo, benza amaphaqa lezi ama-sandals awo ey'gqokwa. Then abanye babethunga iy'ngubo zelineni, abanye bathunga iy'ngubo lezi ezi-ordinary. Then abanye babeshuka iy'khumba, bayishuke bese bayayidayisa sey'shukiwe. Then ama-skills onke akhona lawo embusweni kaNkulunkulu, but angaxabani uNkulunkulu, ukuthi uma wena usushadile ngendlela esimple, then uNkulunkulu usezokugayida, uzoqondisa imikhondo kuwe, akudirect uNkulunkulu ukuthi physical uzoyiphilisa kanje wena nonkosikazi wakho nabantwana bakho. Vele awusakhathazeki ngendaba yey'kole zalelizwe, awusakhathazeki ngemizi emihle yalelizwe nangemoto zalelizwe nokugqoka lelizwe, awukhathazeki ngokudla lezi iy'tolo ey'phezulu. Vele ukudla kasathane lokho okukhanda usathane, lokudla kwasey'tolo lezi ey'phezulu, lokho okudliwa nje lokho owimpi oKentucky obani bani, ukudla lokho okufaka uphoyizeni ukuthi kugulisa abantu. Wena awusakhathazeki ngama-medical aid, iy'bhedlela, awusakhathazeki ngama-policies, ngama-investment, awusakhathazeki ngama-insurances, awusakhathazeki ngelokhuzana ngani, ngama-funeral cover, awusakhathazeki ngazo zonke izinto ey'khathaza abantu, ngoba imibuzo eminingi kubantu ivuswa ukuthi bazi ini. So lento abayaziyo uthini uNkulunkulu ngayo. So uma uthi uyayihlola lento abayaziyo akusona le uNkulunkulu ayifunayo, yinto efundwa yizwe. Manje uma ususindiswa-ke, uma udela konke, uqala phansi, ubuyiselwa, uya-align, ubuyiselwe emtandweni kaNkulunkulu, esifundisweni sikaJesu Kristu, ume esifundisweni esiphilile, esiphilisayo. Ithi iNkosi uJesu amazwi engakhulume kini angumoya, angukuphila. Uthi uPetru uma iphendula uJesu, singasuka kuwe siyephi ngoba amazwi okuphila kuwe. So uJesu uphethe amazwi okuphila. Masibuyela kulawo mazwi okuphila ayaphilisa. Njengoba ngikhuluma nje, ngikhuluma ukuphila phezu kwempilo yakho. Uthi ungabusakhathazwa manje lezi zinto ade zikhathaza, musukuyibuka manje uyimatche ngesitandard salelizwe, because wena usuyaguqula, usuguquliwe ngokwesitandard salelizwe, usufaka wena kwisitandard sasembusweni kaNkulunkulu, umbuso wasezulwini, umbuso ophethwe ezulwini. Okay, Genesis chapter 24 uqale lapha, siqala lapha kuverse 60. Okay, bambusisa uRebeka bathi kuye, dadewethu, yiba wena izinkulungwane zezigidi, inzalo yakho inqobe amasango ezitha zakho, inzalo yakho inqoba amasango ezitha zakho. uRebeka wasuka namantombazane akhe bagibela amakamela, balandela indoda. Inceku yamthatha uRebeka yamuka, kepha u-Isaka wabuya ngaseBeri Lahari Royi ngokuba wayehlala ezweni laseningizimu. U-Isaka waphuma ntambama ukuyozindla endle, waphakamisa amehlo akhe wabona, bheka kweza amakamela. NoRebeka waphakamisa amehlo akhe, esembonile u-Isaka wehla ekameleni. Wathi encekwini, ngubani le ndoda ehamba endle ukuzosihlangabeza na? Yathi inceku, yinkosi yami. Wayesethatha imvakazi yakhe wagubuzela. Inceku yayisimtshela u-Isaka konke ebekwenzekile. U-Isaka wamngenisa etendeni likamnina uSara, wamthatha uRebeka waba ngumkakhe, wamthanda. U-Isaka wayeseduduzeka emva kokufa kamawakhe. Right, sithola omunye umshado lana osimple, uzoyifunda wena le ndaba uyiqale kahle ekuqaleni, uGenesis chapter 24. U-Abrahama esakhuluma nenceku yakhe ukuthi ayofunela indodana yakhe u-Isaka umfazi. Ngaleso sikhathi u-Isaka he was 40 years old, i-age yakhe wayeseneminyaka ewu-40 azalwa. Now u-Abraham yena uthatha isinqumo sokuthi kutholakale umfazi atholelwe indodana yakhe, ngoba u-Abraham usemdala, ngeke sezenzela yena, usethuma inceku yakhe endala ephethe okuyona eyi-leader, overseer laphana emafeni akhe, ingcebeni yakhe. So sebethatha izipho bayahamba. Inceka kuyofunwa umfazi kwabakholwayo, kwabafundiswe ngoNkulunkulu, kwabazi uNkulunkulu. Kuyofunwa ini? Kuyofuna umfazi. Uthi u-Abraham ungathathi kulelizwe, because uNkulunkulu akafuni ukuthi abombuso kaNkulunkulu bahlangane nalabo abangafundiswanga ngayo uNkulunkulu ophilayo, ongesibona abasembusweni kaNkulunkulu, ababuswa uSathane kulelizwe. uNkulunkulu afuna ukuthi sithathe kubona. That is why uma ufunda ngithi u-Ezra chapter 10, abakwa-Israyeli bona bathatha, then uma sefuneke baphenduke kwabiza ukuthi babuyisele emuva abafazi nabantwana sebebazele, babaxoshe. Kwakubuhlungu lapho bafowethu.
So ke from the word go mawukusuka nje phansi mawusindisiwe umntwana kaNkulunkulu dele konke awuthathi kubantu abangakholwa uthatha umuntu ongakholwa futhi kuzoba nzima ukuthi uthathe umuntu ongadelile konke othi usindisiwe ngoba usathembela kuzo zonke lezi zinto esesizibalile ukuthi eze system yalelizwe ama-inventions abantu okubuyisela emumva right. Uma bese uAbrahama-ke useyashoka icondition yokuqala ukuthi ungathathi la, yabona, ungathathi lana ngoba uNkulunkulu uyamzonda umuntu ohlanganisa okwaNkulunkulu nokwezwe. That's why uNkulunkulu wagcina sethi izawu ngamzonda, ngamthanda uJakobe. uIsau uzondiswa yini? Uzondiswa ukuthi wathatha kwabezizwe, kanti uJakobe yena uJakobe wayothatha kwabamaziyo uNkulunkulu, usho kwabakholwayo. Usethi uNkulunkulu ngamthanda ubani uJakobe, ngamzonda uIsau. And abazali baka-Isau babe buhlungu, wabazisa ubuhlungu ngoba esikhathi ethatha abafazi baseKhenani abanethixo abanoNkulunkulwana abaphila ngokwesystem yalelizwe, bafika bashintsha uhlelo ngapha. Indlela abakhuliswe ngayo, abafundiswe ngayo lamantombazane akusiyona le uIsau wakhuliswe ngayo la ekhaya. So kwaxubana ubendle, kwaba nenkinga enkulu. That's why uNkulunkulu akhipha khona amazwi ukuthi ngimzondile uIsau, ngamthanda ubani uJakobe. uJakobe ungilalelile, wathatha kwabakholwayo. Alright. uAbrahama-ke mayithuma inceku yakhe iyakuphi? Iyothatha lapho kwabakholwayo, ayazi iyothatha bani, abazani. Mayifika iyathandaza ukuthi inkosi ngicela ungidirect, ungibonise umuntu ofanele ngimthathe, ofanele inceku yami. Kusho ukuthi indodana kabani? Ka-Isaka, ka-Abrahama. uAbrahama lokhuzana inkosi yakhe, inceku yenkosi yami, sorry, indodana, inkosi yenkosi yami, hayi not inceku yami, inkosi yenkosi yami, indodana yenkosi yami. Ubani? uIsaka uyindodana kabani? Ka-Abrahama. uAbrahama umbiza ukuthi imaster yakhe, lo othunyiwe. Sengiyaseqa nje story, but wayithola intombazane ngesayini ekade icelile, wayibona ukuthi iyona, bavumelana, wakhipha izipho. Mase kufika ekhaya bayibuza intombazane ukuthi uyavuma ukuhamba nalo mfo? Le ntombazane yavuma ukuhamba nomuntu engamazi, yaphinda futhi yavuma ukuyoshada nomuntu engakaze imbone, then yakholwa. Emva kwalokho intombazane bakhuluma isibusiso la ngifunde khona-ke, engiqala ukufunda khona Genesis 24, leli vesi engiqala ulifunde. Bakhuluma isibusiso, then base bepakisha njalo iy'mpahla kwasekhanjwe njalo. Mabefika ngalena kwamfana, nangu umfana uyibuyela lapha nehlathini kade eyothandaza. Mayesebuya, hawu, nangu umakoti wakhe useyanikezwa njalo, useyamthatha, usengena etendeni, sekumshado sekuphelile. Lezi zinto engiyibalile azikho zonke. Ayikho igawuni yomshado, ayikho ikhekhe lomshado, ayikho iringi yomshado, awukho umcimbi omkhulu, alikho ihholo, ayikho idecoration, azikho ibizo, akho amalobolo. Into esiyibonayo lana yisipho kuphela. Kwakhishwa izipho zanikezwa yona intombazane, eyithatha yaphinde futhi ihamba nazo iyogana nazo. Then kwasekukhishwa isipho esanikezwa umama nomfana. Ubaba wayekhona uBethuel, kodwa akanikezwanga, wanikezwa uLabani indodana isipho, then waneza nomama. Then kwasekuphelile, yahamba njalo intombazane yayoshada, wayithatha umfana wangena nayo, then baphelelisa umshado ngokuthi bahlala ngokucansa kokuqala. Wasuphelile umshado, useshadile njalo bani? uIsaka. Simple as that embusweni kabani? kaNkulunkulu. Ukhalelani? Ukhaliswa yini? Ngeke usayilandulela phambi kaNkulunkulu uma usuzwe le teaching. Alright, owesibili lowo ubothi simple kanjani? Cela umoya ongcwele, thandaza, hlinza, meditate, uyibuke nje lento uyihlaziye, kuzombuleka izinto eziningi nakuwe. Owesithathu umshado, uGenesis 29, uqale futhi uqale eqaleni kuverse 1. Genesis 29. Mhlambe enye sengizoyixoxa nje bafowethu. So khumbula lapha ukuthi uJakobe esentshontsha izinto zikamfowabo lapha, watshontsha ubuzibulo, waphinde futhi wantshontsha nesibusiso. uIsau usefuna uyiphindiselela. Ngikhuluma kubazalwane lana. Manje ukuthi akwasindiswe yezwe le ndaba, ngicela uyifunde laphezulu kaNkulunkulu. Ngizama ukubamba isikhathi singabe side kakhulu. Right? uJakobe wabiza abaleke, kanti vele abazali bakhe uRebecca yena lo uthathwa ngendlela esimpoli, noIsaka ubaba wakhe. Then bathi baleka mfana, vele sesiyafuna ukuthi uganwe njengamanje. Wena uzokuthatha kulabo bezizwe ngoba sesibabonile amantombazane bezizwe asiphathise ngekhanda, sizwe ubuhlungu. Umfowenu laba kabathathile ndiwathatha isithembu futhi yena mfowabo. So wena hamba uyothatha ke ehlotsheni zakini kubantu abamaziyo uNkulunkulu ophilayo.
baleka kubalekela umfowenu ubufuna ukususa uphila kwakho ngenxa ukuthi ukuthukuthelele. Then baleka ufike lapho uthatha umfazi. Uyothatha umfazi abekho abazali bakhe. Akekho umkhongi. Akukho ukuthi uzocela, akukho ukuthi uzolobola, akukho ukuthi uzokhipha ibizo, umembeso, akukho ukuthi uzoqasha ihholo. Ayikho into kanjalo uma ufunda le ndaba leni. UGenesis chapter 29. Genesis chapter 29. Right, uqala ukufunda kubani? Uqala ukufunda kuverse 1 uzoyikhipha ekugcineni. Ugcine verse 20. Right. Siyathola lana ukuthi ke uma ngabe uJakobe elusela umalume wakhe imfuyo uLabani umalume wakhe umfowabo kama wakhe uRebecca, uye lo Labani owabusisa uRebecca uma kaJakobe wambusisa. Manje umfana lo osezelwe uJakobe usebuyela kumalume wakhe naye useyothatha khona ehlotsheni. Then useyabuza kumalume ukuthi wena uzongisebenzela mahala yini uma ungilusela izimfu zami. Usethi umfana hayi ngicela ukukusebenzela iminyaka ewu7. Uyisholo yena umfana, akushonga ubaba wentombazana. Uyisholo umfana ngicela ukusebenzela iminyaka ewu7 bese unginikeza indodakazi yakho encane ngiyithanda. Unginikeze yona. Embusweni kaNkulunkulu ubaba njengoba sifunda uGenesis chapter 1 uNkulunkulu wathatha owesifazane mayesemkandile ngobambo wamnikeza uAdam, wamnikeza umuntu. Then uthi ke unginikeze indodakazi yakho lencane. So ngekhathi emnikeza uma bevumelana ukuthi ngizokusebenzela iminyaka ewu7 bese uyanginikeza mase kuphela iminyaka ewu7 sokumshado ke lokho. Simple as that. But lana siyathola ke eqoqo omakhelwane nabangani kuzokwenziwa idili ngenxa ukuthi lo mfana ubehlala la ekhaya. Kwazi ukuthi umshana la ekhaya. Ubani? uJakobe umshana kaLabani. Umzala bakhe labahlala nabo. Sekufuna ukuthi manje mase behlaniswa ngokomshado sekushintsha uhlelo manje. Sebengena kwesinye stage sokuphila. Sefuna eqoqo omakhelwane nje hayi akusena nje umfana kadade wabo olusayo lana ohleli nabazala omzala bakhe. But laba manje sebeyahlanganiswa ngokomshado ukuthi babe indoda nomfazi. Kwabiza ukuthi kwenziwe idili kumenywa omakhelwane kuzo celebrate umenyezela ukuthi laba sokumfazi nendoda. It was simple as that. Yayingekho wedding gown lana. Lana ngekho ikekho lomshado lana. Ongekho ibizo namalobolo. Kwangekho imicimbi omkhulu. It was simple. Embusweni kabani? kaNkulunkulu. That is the reason ukuthi kungathathwa kwabangakholwa. Ngoba laba abangakholwa bombuso besystem yalelizwe bazofika nazo zonke ke lezi zinto ekhona. Ngenxa ukuthi abantu bathanda imfundo yalelizwe sebesindisiwe. Bathanda imisebenzi professionalism yalelizwe. Then bathola zonke ke lezi zinto ke. Bathola lonke lolu lwazi ke. NoSolomon naye wathatha abafazi abaningi aba1000 bamona bayicorrupt ingqondo yakhe. Into kaNkulunkulu esimple, eclean, eperfect, epure. Bayicorrupt ngalabo uNkulunkulu nababo. That's why uSolomon waxabana noNkulunkulu. uSolomon indodana kaDavid. So ke manje uma besikhuluma indaba yomshado embusweni kaNkulunkulu, sithatha kwabakholwayo esinesifundisi esisodwa sika Jesu Kristu, isifundiso sombuso kaNkulunkulu, umbuso wasezulwini. Ukuthi masikhuluma ilanguage sikhuluma ilanguage eyodwa ukuthi ukushada nokushadiselana embusweni kaNkulunkulu kusimple. Sikhuluma into esiyaziyo ngoba sifundisiwe thina sonke kuphi embusweni kaNkulunkulu. Bengifisa ukuveza lokho namhlanje bafowethu. Then washada kulokhuzana ke uJakobe nengane kabani kalokhuzana kamalume wakhe. Then washo ukuthi isikompilo elifakwa abantu nje emhlabeni la lithi awukwazi ukushadisa encane intombazane endala engashadile. Then wenza ubuqili ke umalume wakho amnikeza le endala. Then kwase kubiza aphinda asebenza another 7 years. Then wathi makuphela u7 days ukucelebrate lo mshado wendodakazi le endala. Then wayethi ngizokunikeza ke le encane so that nayo izoba ne-celebration yakhona simemezele kahle ukuthi ke lo seshadile senziwa khona umcimbi ohlukile so that bezokwazi abantu ukuthi futhi hayi usubathatha bobabili lamantombazana ekhaya asegane wena. So ufuneke babizwe abantu kungahlanganiswa bawenza futhi lo mcimbi. Laphela i-celebration yomshado oqala wayesethatha le ndodakazi ke manje le ayifunayo kencaneke yona ke washada kodwa kwase kwesala isikweletu ukuthi kusazosebenza for another 7 years kodwa already sehlala naye eseshadile sengowakhe. Wavumelana umfana uLabani ukuzana uJakobe wavuma nomalume wakhe ubani uLabani wayethatha ingane. Simple as that. Ngicela uyibuke nje lento ihlole kahle. Wasuphelile umshado. Right. Ngenxa isikhathi futhi ngizocela ukufunda ukugcina ke manje. Ruth chapter 4. Incwadi kaRuth chapter 4. Uqala ukufunda kuverse bani?
ungayifunda from verse 1 to 15. uRuth chapter 4. Alright, omunye umshado lo futhi osimple lapho uRuth eshada khona nobani? noBoaz. Sikhumbula lo ndaba bafowethu egameni lika Jesu. Omunye umshado futhi laphana into engithandayo laphana kune blessing ekhulumekayo laphana. And mabe khotha laphana bakhotha umshado kabani? kaRebecca. Bayawukhotha lo mshado kaRebecca. Okay bazalwane, uRuth chapter 4 sikala lapha ukufunda kuverse 13 kodwa ungaqala ukufunda kuverse 1 ugcine ku15 noma ugcine la ufisa khona. Uverse 13 uthi uBoaz wayesemthatha uRuth waba ngumkakhe wangena kuye kusho ukuthi walala naye. uJehova wamnika ukuba akhulelwe wazala indodana. Abesifazane bathi kuNaomi makabusiswe uJehova ongakushiyanga namuhla unganamhlengi. Igama lakhe malidume kwaIsrayeli. Yasizwa ke sibusise esikhulunywa ngabantu akade bekhona bezofakazela umshado. Right, uyakuba ngumbuyisi wokuphila kuwe. Uyakuba ngumbuso wokuphila kuwe nomondli ebudaleni bakho ukuba umalokozana wakho okuthandayo omuhle kuwe unamadodana ayisikhombisa umzele. uNaomi wamthatha umntwana wamgona esifubeni sakhe. Alright, ngenxa yesikhathi bafowethu angifuni bende kakhulu evideo bese ngiveza umshado wesine osingakulona wesine. Indlela sibuka nje indlela yokushada embusweni kabani kaNkulunkulu ukuthi ke manje lana sithola uBoaz ethatha abani? Ethatha uRuth. Yaba simple futhi nendlela yakhona. Then kwaqoqela amadoda endawo ofakazi, then bahlanganiswa, then kwakhulunywa isibusiso. Yasizwe isibusiso sakhona usinake lapha. Enye sezizathu lesi sokuthi ngifundele incwadi. So ngifuna ukuthi ingabi indelele kuza le video. So uzusoqedelana uyifundele wena, uanalyze nje kahle, ucubungule nje kahle, uyibuke kahle. Embusweni kaNkulunkulu kuhamba kanjalo ke. Imndeni yaxoxisana, abadala ba-initiate indaba yomshado, then babe involved. Uma ngikhuluma abadala ngikhuluma ngabazali bomfana nabazali bentombazane, kuyahlangana imndeni yomibili ixoxisane. Uma sibuka le mshado le esesifundile, ayikho into enziwa ngale ekhoneni, yenziwa zingane kuphela bezenzela bona bodwa. Kuqhamuka sekuvunyelwene ngalendlela okwenze ngayo namhlanje. Qhamuka sekuvunyelene, ayikho indaba ye-courtship ukuthi kusafundwana. Yabona kusafundwana, ayikho ilokuzana i-period ethile okwalindwa ngayo. Kuyaxoxwa, kuyaqedwa indaba yomshado, then uyathatha umuntu uyahanjiswa, sekuphelile. Simple as that. Ukuthi hayi ke sesalobola, hayi sesoqoqa imali ke manje ukuthi ke kukhishwa ibizo, kukhishwa umembeso, hayi sengibisiwe, sesilungiselela manje umshado ke kudonsa isikhathi bayathandana nje labantu. Ayikho leyo system la embusweni kaNkulunkulu. So futhi ulokhuzana lana la ekulo sibuya kuona kabani kaJakobe kuxoxwa ubaba wentombazane nomfana ukuthi udinga ini ukuze ngikukhokhele ekutheni ungilungisele imfuyo yami. Usethi umfana cha mina ngidinga nje kuphela ukuthi unginikeze intombazane yakho, mina ngizokusebenzela for 7 years mahala. Inkokhelo yami ukuthi wena ungishadise ungihlanganise indodakazi yakho. Athi ukuthi indaba iphakathi komuntu ofuna ukuthatha, ofuna ukushada, uthatha intombi, uyakhuluma nani nomuntu omdala, ubaba wentombazane uLabani. So izinto azenziwa ngale kusithekeni, azenziwa ngale makhoneni, hayi ukuthi laba abathandana abaxoxa bodwa ngalena. So kufuneke ukuziwe kubantu abadala, indaba ixoxwa nabantu abadala, ukukhuluma abantu abadala, udaba luqalwa abantu abadala, then bese liya-approve-wa. Mase li-approve-iwe then bese beyahlanganiswa ke. Kusetshenzwa kanjalo embusweni kabani kaNkulunkulu. Akushelwana ukuthi kuyashelwana ngalena, kuyavunyelwana, sekadethwana, kuyahlanganwa, kuyavakashelwana, kuyobonwana. Ayikho into kanjalo embusweni kabani kaNkulunkulu. Indaba iqala kwabantu abadala. Umfana esethi nje uJakobe samthola lana kuyena oqalile othe ufuna ukushada, ngoba vele kahle hle abazali bakhe la isuka khona eKhenani bathe thatha othatha ehlotsheni, vele uzenolana nomqondo ukuthi uzothatha ngoba abazali sebema-approve vele. Futhi njengoba ezothatha njena ukhona umalume wakhe futhi ozophatha udaba lwakhe. Hayi ukuthi into babezenzela nje bona bodwa, bexoxana nabodwa, bexoxa bodwa ngalena, bavumelana bodwa, baplana bodwa. Ayikho into kanjalo embusweni kaNkulunkulu, ikhona embusweni walelizwe, umbuso kabani kaSathane. Yilokho engithi ngifuna sicacise bazalwane.
then in the process sebehlanganele abantu sebeshadile, abantu abadala balokhu njalo be-involved because bona sebelihambile uhambo, so kwakhiwa umndeni omusha lana, so sebeyawazi ama-ups and downs empilo emshadweni ukuthi anjani. So kufuneka sizwe lo makoti ofikayo nalo mkhwena ofikayo, then kufuneka basizwe, that is why baba involved imindeni abantu abadala. So isikhathi kuqhutshekwa kwakuphilwa la ekhaya, uLabani eseshadile, I mean uJakobe eseshadile, umalume wakho yelokho ekhona, baqhubeka bahlala la ekhaya. Aliveza iBhayibheli ukuthi bathola umuzi omusha noma bakho umuzi omusha, kwaze wafika isikhathi lapho ulokhuzana uJakobe esehamba khona ngenxa ukuthi usebuyela manje kwelakubo leKhenani. So wahamba namakhosikazi akhe, ila saqala khona-ke isizwe sakwa-Israyeli-ke, wazala amadodana akhe awu-12 kulamakhosikazi akhe amabili nezancinza zakhona. So-ke indaba yomshado ihamba kanjalo embusweni kabani? KaNkulunkulu. Inkosi uJesu ivela kulesi sizukulwane-ke sikaRuth ehlangana eshadisa noBhowazi ngenxa ukuthi abadala uBhowazi wawumuntu omdala vele, waqoqwa amadoda endawo aqoqwa, kwaze ukhulunywa ukuthi siyamhlanganisa uBhowazi kanye noRuth. uRuth wayengane encane ngomthetho uBhowazi, bahlanganiswa bashadiswa, kwakhulunywa isibusiso. So into ihamba kahle, ibe clean, abantu abadala ibacacele kahle, abaholi embusweni kaNkulunkulu, ebandleni likaJesu Kristu, ibekwe kahle indaba kubona, ihlolwe kahle, icace kahle, ikhulunywe kahle, ihengishwe kahle, then bese behlanganiswa kahle abantu, then bese kukhulunywa isibusiso phezu kwabo, then bese bekwazi ukungena emshadweni. I mean bese bekwazi ukuthi-ke bayoqala umndeni wabo sebeshadisiwe, sebehlanganisiwe egameni leNkosi yethu uJesu. Yilokho bafethu engifisa ukusho-ke kule video egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyamthemba uMoya Ngcwele ukuthi uzoqhubeka-ke ambule kakhulu nalokhu mhlawumbe mina engakuphimiselanga, kodwa uMoya Ngcwele uzokuphimisela kweyakho owakho umoya. Inkosi yomusa isibusise. Amen.